ngicela ningitsheleni if bekuyimo sile ku this whole situation. Ningangisabi ningitshela ukuthi intombi usile, intombi intombazane esile. Mangivakasha kuba ngihamba ngine impahla zami vele ne-toilet ne pillowcase yami ne Vascom yami. Understand, which is I understand ngavele leyo masihlangana athi ebusuku mama ke wapheka grave. I don't eat grave. Why is the situation about worse wapheka grave? Angiyidli grave. Grave ngilethela yabona ungathi ngavomisa, understand? Umama ke uphake phezulu kwepapa, le grave leyo igcwele phezulu kwepapa. So angikhona ukuthi ngayiphushela kancane esayidini. Fanele ngihwaye, so ngihwaye nesikhokho nalela papa lengihwaye, understand izinjalo. Yo dress. Sanibonani, molweni, dumelang, absheni, hello. Welcome back to the channel bafowethu. You are watching Heal Care, your go-to source for international updates, real life stories, and a pinch of umgosi. Alrighty then. Namhlanje siphethe untombi bafowethu. Uye osixoxela istory mayelana neexperience ayithola while visiting her friend. We're gonna listen to the video. We're gonna judge whether was she wrong or not. And if it's your first time right here, don't forget to press that notification button, join the family, and I'ma see you after the video. Let's get to it. Ngicela ningitsheleni if bekuyimo sile ku this whole situation. Ningangisabi ningitshela ukuthi intombi usile, intombi intombazane esile. So okay, ngiyavuka ekuseni decide ukuthi yazini singambe ngiye ku Facebook ngiyovula like account entsha because of liyakudala ngisayithanda, understand, ngisayithanda. So ngena kubo people you may know. Ngala this other girl bekumngane wami guys, beku best friend yami. Bekuyi best yami. Sacabanga ukuthi mina ngamvakashela ngiphethe iVascom yami ne pillowcase yami. Hey, wozani ngiphekelela udaba. So mina nogele samangani 2020 until 2022. 2 full years yonke singabangani. Ngiyithanda intombazane kumngane wami like kuyi genuine friend yami. Ngimlola lo mngane kuyimo okhulumayo kuye olwaye. Yabona kuma friendship kunezinto ukuthi kunalo mngane kunalo okhulumayo kunalo olwayo. So mina bekuyimi lo okhuluma kakhulu and then yena uyashayana. Understand? The friendship leyo man, you understand? So okay, umngane wami like bekaloku athi intombi ngicela uzongivakashela kithi. Hey mama ngiyakuthanda, umama mfuna ukubona umngane wami, understand? Uhlezi ukuthi bathi unontombi but like akazi ukuthi intombi wena ngicela uzoyenza sleep over Saturday and then uzohamba Sunday and then Monday sesikolweni. And that's njalo. I was like mngane wami ngiyafuna ukuvakashela le but mina angikhona ukuvakasha. Asikanjani angikhona ukuvakasha. Ngiphiki ukuqala ngithuzi kunokudla ngingakudla. Angikhona ukuvakasha. Ngifuna ukuthi nithi hey intombi umuntu osnacks and whatsoever athi ngiyacela aloka force ngimtshela ukuthi angikhona mngane wami angikhona. Aloka force azathi mama hamba ntombi hamba. Ngithi yo angikhona like angikhona. Ay okay shop figure this other thing it yazini nithi ngihambi mngane wami uzothi athi mina ngimthandi angireciprocate to understand in because yena ukhona ukuza kithi. Mangivakasha kuba ngihamba ngine impahla zami vele ne-toilet ne pillowcase yami ne Vascom yami, understand, which is I understand ngavele leyo masihlangana athi she was like if Vascom yami. I was like ish Tommy angikhona ukugeza la, angikhona ukugeza ku bathtub la kugeza khona abantu abaningi, angikhona ngihlula la ngithi ugezela kule Vascom le angikhona ngizenzisa angikhona even na rest. Uma ngizomaqeda ukuclean sengiyazi ukuthi uclean what time maqeda ukuclean nyaya ngiyogeza kuqala. And then after that ngiyayiwash ngiyiclean mina futhi because of angithandi angikhoni. And then ebusuku I use iVascom yami ukugeza because of angikhoni guys angikhoni futhi impilo yena iwes. So mangifika kubo beba like hey okay bangwelcome but like yabona like beba ngikho excited ngale ndaba ukuthi ngize neVascom yami ne pillowcase yami, understand. So Saturday kwaba sharp vele mina and then ebusuku mama ke wapheka grave. I don't eat grave. Why is the situation about worse wapheka grave? Angiyidli grave. Grave ngilethela yabona ungathi ngavomisa, understand? Angiyidli grave, angiyidli ukuthi ngiyazitshela angiyidli. So maka like if umama uphake phezulu kwepapa, le grave leyo igcwele phezulu kwepapa. So angikhona ukuthi ngayiphushela kancane esayidini. Fanele ngihwaye, so ngihwaye nesikhokho nalela papa lengihwaye, understand izinjalo. Yo dress. Ngiyahwaya so ngikumuntu ngibhekile like seba snacks and abasikho sharp plus ngigeze iVascom yami plus ngize nepillow yami angikhoni ukulala kupillow yomunye umuntu. Angikhoni ukulala kumcamelo
omunye umuntu nanoma ungafaka ithawula angikhona abuza ubuthongo abuza ubuthongo nakuma family gathering angeke uzungithola mina kuma family gathering guys avoid izinto ezinjeni. So okay Sharp Sunday makangikhapha ngoba Sharp vele lo ngikhulumisa maka mangifika kithi ngifonela wathi angithandanga ukuthi wena uze nervous com yakho ne pillowcase yakho sekuba ngathi thina singcolile la endlini usitshela like usitshela usitshela ukuthi singcolile ngamanye amagama in wathi ngicela i-friendship yami nawe iphelele la. I understand. I was like, yo, ngiyaxolisa. Like, I'm sorry about that, but like, angikhona ngishilo njengoba bengitshela ukuthi angifuna ukuvakasha bengiavoidele izinto ezinje ngiyaxolisa and then wangiblocka kanjalo loyo mngalo kwangiblock nathi angazi ukuthi ngiyaxolisa futhi okwenzakala nonyimiyeke angazi nibe honest nami guys ukuthi intombi bowusile obo wrong. I understand. Alright bafethu untombi sekakhulumile ke bafethu simzwile usibekile istory sakhe nina nithini ke beka wrong or noma nje umuntu osile nje asikhulumeni kuma comment. Well mina ke subjectively mina esidini lami mangisizwe istory saka ntombi hayi akekho wrong untombi yeah akekho wrong because ushilo kumngane wakho ukuthi mfethu mina ukuthi ngize kini ngizovakasha kini beka nama doubts amaningi because uyasho ukuthi yena wamtshela umngane wakho ukuthi yena uyahlupha uyangithola so uyazi understand ukuthi lewe yangakhona ifangaya lapha khaba umngane wakhe bazoba ne bad impression ngayo ngithola into le wayibona yena lento le because uyazazi ukuthi vele yena uyahlupha. Yeah so singabantu asifani bafethu uyangithola so we need to understand that and ifamily yakamngane wakhe nayo zange ibe wrong ukuthi iphatheke kabi because abamazi untombi ukuthi umntwana unjani yabo. So mina ngicabanga ukuthi umuntu obe wrong umngane wakhe lo bekayomvakashela because untombi wamtshela ukuthi umuntu onjani uhlupha kanjani. She could have tried to understand ukuthi untombi umuntu onjani okay yiphi izinto angasifuni then azama ukuthi zame uunderstandisa abazali bakhe ukuthi hayi lo muntu ozaba fethu uyahlupha umuntu osona so that's why beka ngafuni uzongivakashela lana because usaba ukuthi yabona uzogcine ashiya i bad impression yangithola. Yeah that's my thought man. So sonke singakhuluma kuma comments bafethu simjudge the way nicabanga ngakhona but mina into engicabangayo ukuthi azini untombi akekho wrong. So yeah bafethu asikhulumeni kuma comment, subscribe to the channel, join the family. Uyazazi mawuthanda umgosi mfethu, uyazi mawuthanda indaba mfethu ngijoin mfethu sikhule sonke kancane sizosifika la sifuna ukuya khona. Namhlanje bafethu Friday ngicela nesiphathe kahle, niphathe nabanye abantu kahle, niphathe nabanye abantwana kahle. Inkosi sithanda sonke bafethu. Peace and love and light and I'll catch you on the next one. Peace.